Island Colombia 100 bars on the beat. Yeah, sure, Spangen. Mangeni crazy esisibumbu kusondela iqine emadlela umrepotete manga imsupply ngetisha isulela ngidilisi kiti dola ngephatlama isibhakela yakekho shinga ngishibile ishimani skip on my head ngishisa kubayela phaisa yangibuye ngiyaesha ngisimele simuva ngomongo kusefikoze edalela mina ngoqida hambe eBhayibheli amakholwa yangishukela ngediski ngidida ngidrible step sengihlaselwe nawusoze wamela mangeni udlala icansila lela ngidida ngipha nje waswela usikwethu wena oyifakela athi injection le what the hip hop yomdokotela ngangiseni ngobusa ngisosibuko ngobile idlungazwela ngifonqa ngiphoseta spin uDoji Ravis of Pen soze wankera modonsa wantu besuntakelwa mosunci ngikhipha ngikabula njengesikwehlela manchoma ngcwenzi manifambula zodwa soza ngifihlela freestyle phela ngilikendi lamugcina ispanela shibiza ngishela madrejini mina ngwasokisi yangimela makheniko shaya ispanela enjini eduma ngesikeza ngiyazolutho sengilekebukiza ngepodlela nangiphetikala nehawesi bayengikhipha ngomkhethe ngibhidlisa umkhethe ngesitilindo ayimanekandwa ngesifuma ngeke nangirula mangikula umthetho wami ngizovuma mina ngiqonda amanzi amtotfethe ngidlayo umqondo lewusula i-crazy esiphetikene ntombi ibhithi uyadweba Christian uvule senekuphethe gripotshela kosela wenasho uqaba bujuluke manje kushuthi kantini mangisegemini ungangiphazamisa ubongola ngiqithile thule nomncenti ngeke bakusiza ubhimba ngamuke mina ngathi impawusi ukuze ngalinge ntshuku Dobunkazi usikhumbi crazy shepherds vele simelele Naqola zothi masiqhamuka vele ndawo ushaye khona Ngidiscriminate manje ngishiphi ngambi black and white Mina ngidinga insimbi makushaya iskidzi drive lose stepping Kodwa yinkinga mayiphathi vili ngihlala ngestaff Ngeni white bill ma-edu green Tsunami umshini mani be-16 Ngilete ngispolova nanzokukwala ngamina Noma ngathini ngitendela umshini Olebulwa ngebeat Bayibizodlebe mina Bothothi badita ngespin Netnetsheli isiqala isiphethe idola dodwa ngomshini Vela bijongeni umreport iswek iparete Mini kudala nkudla inkali idayila mithi Iskope gravel mini iskontiri ngiyasama Pampa kukisoli nesitende Ngibele ito ye-13 Niphethe u-drive onespembe Phekwe ring ivutha amalanga Bukhene wrestling Mini kushange josle moquleka Ujimwendi belisi Nesiphithiphithi ngiphoyisa manje ngiyayivala i-traffic Anginekila nginuzi iphone manje ngibhala i-checkis Hlawula uqhawuluko ngesikwalese semhlanimini Mina ngiphaysela utongwendeswayo nginebhathrume nesisi Dala ningidinga ntahi ngimuka step by step Ngidize nophephele mhlane shanga umjoki nebhuku Kulep yakurepha ngi-underground mina ngiyashisa leyikosha Ashiqaba bujuluke manje kushoti kantini Mangisegemini ungangiphazamisa ubonqola ngiqithile Ngithule nomncwenti ngeke basiza ungibhimba ngibamuke Angithathi iphasi ukuze ngingalinge ntshuku Yimbo angidala ngamagama njengiselo mqondo uflethi Hayi ukuthi ngoba silama ngakanda umqondo benthi uheski Uveza lona sibera Hlekela ukubhipakisana ibrayi ngekho that's the face kid to get it Let's do it as funny as we comedy Sesipela ukuya phambili ukuze kufezekele vision Mission not impossible is just the face kid Yeah 100 bars Ayangivale Colombian on the beat